ekhaya amakhamera uthayapha amakhamera bothi nomakhelwane manje sebebona kugcwele amakhamera manje bafu uma ungafuna ungilalela sozwana kanjani hayi lungile mfethu akhuluma kodwa ngikho happy ngamakhamera mfethu sacovalele yonto awumancane mfethu covalele yonto mfethu bafu ngeke sizwane uma uzolibele kwenza ngalendlela awuqhama usuzongitshela awuthama ngeke sizezizwana uzongifikela namakhamera ngikhathalele ngiphume emsebenzini uzongifikela namakhamera ungifikela nalohlama longoletayo futhi hayi kahle futhi wena thula umoya ngoba uqhama songifikela nalezi igora lezi bezikuphi lezi igora lezi ukuthi uqhamuka nazo mfethu okay ngoba ngiyakubona ukuthi uza ngaleli ikhanda lakho lalela ke shesha phela ngilalela angasithathi thina kanjalo no nginithatha kanjani awutami ngithatha kanjani cha nje sengiyashanga ama highlights ngalinga usithathe kanjani yazi khuluma awutami mfethu awuma ngishutha nawe manje yini mfethu awukahle phela kanti yini ufuna sizwe ngawe wena manje ususiphethe phela thula wena uqala ngikhuluma nawe wena thula bafo lalela ke yazi size kanjani la sure size sihamba nalo mfethu une complain nawe ukhala ngokuthi khona izinto zakhe ombambele zona unitshela ethi kwaqala njengoba ke ngicela ukuthi ke kube uyena umuntu ozochaza istory nawe ukhona ukuze nawe uzochaza esakhe istory kodwa manje into engicabanga manje ngiqhamuka sekugcwala amakhamera la ekhaya lo mfethu awusezongifikela namabhanza legora lezo uzongifikela nazo zazi ikuphi mina awuhlangane gora kuthona uyaqhambukela endabeni engahlangani nawe mase ungiqhamukela analo muntu uyaqhambukela endabeni engahlangani nawe mfethu ngicela wehlise umoya umuze ukuthi istory sakhe sithini yabo nje mfethu mase sithatha from nje lapho into engizoyizwa bafuthi uthini nje mfethu njengoba ngizoshuthwa nje manje ngiyovela kuma TV manje hayi bafayini kameni manje senze njani nje senze njani hayi noma ungayapi umuntu manje soza la uyakho uzogcwala kuma camera la umuntu nizongiqhama ngikhathalele ngiphumele emsebenzini manje nizofana nalo muntu lo muntu wanitshethe wenzani uyantshela lo muntu wenzani angithi awufuni ukusinika ithuba sokuthi asichazele ukuthi kwenzakala yena aqale yena akutshela ukuthi nje ubusekulandile nje ngingakwazi ukuthi ungenapho wena nalezi thula phela mkhulu awuchaze ba okay yeah lento iyaqala kanje okay ngangihamba ngesithuthuthi sami nangu shuthi umfethu umakamfethu kahle kahle wayehamba ngemoto yakhe so ukubamba kwamakamfethu ibreki mina ngizange ngibone ukuthi wayebamba ibreki ngephutha lelo ishayiseke imoto okay fine sayikhuluma indaba sinoma wakhe ukuthi ngizoyikhokha ama damages yonke lento yenzekile yabona which was going to be 3.6 okay 3600 yes ngawukhokha ngawuqeda ngikhokhela uma wakhe iphi proof yalokho ukuthi ngempela ngifike nayo ngithemba ukuthi uyabona ba azoveza lamaphepha la mafake wifakile lento yenziwe ayikho into efakiwe la na ifake futhi isigebengu leso isigebengu ikhiphe namhlanje ekuseni kodwa siboniseke mfethu ukuthi iphi indawo isigebengu wena scam abantu nephepha lifotocopyiwe futhi lifojiwe alifotocopy angabhuti wami ima na ama payments la aqala khona okay second payment nayi la it's going to the same as ilokhuzana okay mfethu nangu mfethu uyawa produce amaphepha akhe nokuthi usakhokha lalela ndoda okay amafake ngisho nalento ansende cela wena usangikhomba manje uyangichaza zolo lokho ubuthi yonto yenzayo mfethu awumuntu ithuba phela angiqedile ukukhuluma usangikhomba angiqedile ukukhuluma usuthemba lezi ikona zakho yezo athi hawo usuthemba lezi ikona lalela bro mizohamba lezi ikora ezimncane umhlaba yini ozohamba lezi ikora ngeke kwenzele ukuthi unaba badla nje ngamanje uzobabiza futhi uzobabiza wena futhi obulali nathi ngifuna namatsheka nathi sikhoma sami ngifuna namatsheka ami kwena ngifuna amatsheka ami nesithuthu sami manje uthi uyangibhedela lo yes ngizwe ngawe ngizomfaka unyawo zolo lokhu bethuli usezofana namabhanti uyangikhomba ngomuntu wendoda ke manje obungikhomba uyabona ukuthi kabani la ekhaya ekamthwana la ekhaya
njengoba ezongikhomba ngomuntu njengoba wena ukhomba mina ngomuntu uthi mina ngenze njani wena nje lamabhounce akho walethela uzofunani ngizofuna nasi isisu sami ngifuna nasi engiwabonile ngifuna nama lalela le moto lozu owayibulala iyasebenza la moto awe ngalokho uthi iyasebenza emgwaqeni la moto lalela wena uaware ukuthi njengoba mina ngangishayisa uma wakho nithatha isisu sami ngangisemsebenzini lalela awusami mina awucabangi lokho yes awusami lo ushayisa imoto eOLED yabo lodwa leyo iOLED kade lalikhuluma naye chaze konke enza kona lobutsotsi bakhe iphuma ngapha nangapha imoto iyasebenza yes liphanda ngayo iOLED iyafaka la ipapa ejiveni emva kwalokho uyasuka emva lokho uyagcuma ngamnikeza isikhathi ukuthi akhokhe imali wayikhokha kukhona inyanga ezimeqini emva kwalokho mfethu uma ngabe sekhokhile then useza kumina mfethu wena mangabe ungibimbe lalela endleleni uhamba no brother banokungifuna ama 100 rand labendleleni lalela outside ngifuna 100 rand lalela ngiyababala nabo the reason why ngibambile lezi zinto lezi useyikhokhile imali yes Uyekhokhile uyiqeda. yes useyikhokhile wayiqeda Okay. inkinga mfethu ukuthi imoto kade ihleli for 2 months ingasebenzi yabo iyasebenza imoto esemgwaqeni ngesimanga sakhe ibihle manje mina ngenze njani into esengiyifuna into esengiyifuna mina awuthama ukuthi akhokhele lezi inyanga ezu2 lezi imoto ibikade ingasebenzi ngazo emva lokho sohlukana ke ayithola into zakhe akwamanje akafutheke athathe lamabhouncer akhe ngekuboneke lo ngeke usitholeke isithuthu udakiweke ngiyosithole anginendaba mina usithole wena Yima. awami Baba, awumi. ukizoma nasanja Baba. ujwayele ukwenza ula endlini Uphumelele. ukuthola ujwayele ukwenza kuphumelele Baba. ujwayele Baba. Baba. ujwayele ukwenza Baba. kuphumelele namhlanje fana angeke Baba. kwenzeke Sicela sikhiphele ophaqa bakhe namateki akhe. amateka ngawathola nokhiye wesithuthu isithuthu Boys. ngeke Sicela Khipha ungene manje. ukhiphele amateki nophaqa. angalontuza hayi Yima webaba. Awukahle. uyazi ukuthi kabala Anginandaba phela ukuthi lalela baba. khipha amateki lalela ebaba lalela Hayi angithi ngisho ngithi amateka ngikhuluma isizulu amateka uzawathola teku nophaqi itekeli lodwa nophaqi awuthole lontuza fokhama iwele ngale efuna ukungibulala lo isela wena Mfethu. Asilwi nawe thina. aniyalo Ukuthi, awuthami nenzani asile. niyalo awuthami Yeah. nenzani Thatha into zakho. niyalo lungileke Mfethu. watholile akachaze nokhiye ukuthi Lalela. imali wami uzoyithola cela ubheke nokhiye ngeke mfethu uthole Lalela, ngeke uthole Cela ubheke ngeke nokhiye. uthole Mfethu. uzobona bawuthunje lapho phakathi ukhe ngeke azawuthola Yima mfethu lalela. ngeke lesithuthu asindawo imali Bawuthunje. ingawile mfethu. yabo babhaliwe ukuthi big asindawo boss Phela babona. mfethu uyamtapela Wena ngeke sizwe ngawo ujwayele ukwenza watholile nje amateka buyisa phela ngifuna- imali nami Mfethu. buyisa phela imali nami uyangikweleta Yabo nginikeza isisu sami mfethu ngihambe ngiyokwenza imali yakho ngibuye nginike imali yakho hayi ngikuthembi wena uyamtapela. kanjani ngihlala la ezansi Wisela uyangazi wena naleli wash luntshontshini uyahlanya ngathi kuwena kade ungibamba inkunzi yamateku ngihamba nentombazane izolo angeke Mfethu. ukuthole mfana Lalela. Hayi, ngeke, Lalela la. ngeke. Mfethu. ngeke lalela ngizwe la. ngalona hayi Lalela la. ngeke bafethu mina ngifuna ukhaya yabo namhlanje ngihamba nayo wona usanje ukhiye ula kumina ngeke uzoze uthole thuthu ungeke uhambe naso ula kumina ukhiye Mfethu. uhambe naso Mfethu sicela sinike ukhiye isithuthu. mfethu ukhiye Yini ekhona mfethu? ngeke awuthole awuthami ngeke azawuthola ukhiye ngeke azawuthola lesithuthu ngicela ubheke asindawo ukhiye bandla ngiyacela asindawo lesithuthu malume ngicela ubheke ukhiye la endlini malume Ima-ke bafethu yazini. uyabona lesithuthu asiphumi Ima. Hayi, Hayi imali mfethu. ingafikile asiphumi Pho manje uqonda ukuthini? ngiyokwenza imali ukuthi njengaso asiphumla ngifuna ukwenza imali ngaso uzoyithola imali yakho Yema, okay webaba. fine uzoyithola imali yakho isithuthu asiphumi imali ngaphumi Bafethu. imali Lalela la. Yikho. ngimngalelo mfethu angimile into eningi Sasithatha isithuthu. asebenzi angeke usithathe lo ujwayele ukwenza lo usithathe lo Hayibo. ujwayele lokwenza kumlungele ujwayele Ima mfethu. ujwayele ukwenza ujwayele wena ukwenza kukulungela uzungikhomba ujwayele ukwenza kukulungela Ima baba. ujwayele Ima ukamthwana la isikuthi Mfethu. asiphumi Lalela la. asiphumi Yabona Hayi, namhlanje. naso. ungasitha Now, mafuna keep usithuda akukho sikuda la usithatha Ima mfethu. Ima. akho sikuda Ima baba. Ima. Ima. Oh. Ima. Ima. Kanimubambe nimfaye ngaphakathi Ima. nimfaye ngaphakathi Ima phela mfethu. Yazi. Mfethu kanimubambe nimfaye ngaphakathi ngimene mfethu. edumisa Somfana isikhulu Mfethu awume mfethu. Ndoda miyeke. Baba awume. Ey, awume.
Uvaleleni lo muntu ngaphakathi. Athi am I wrong alento wenza ukuthi ungaboshwa ngisho ukuboshwa. Mfethu uwena ozoboshwa la. Akhiphe isikuda yena. Ima wena utshontsha. Akhiphe isithuthu wena. Okay mfethu yazi that's phuma lapho shiya isikoti. Bamba isikoti. Kanjani? Mfethu shiya isikoti. Shiya isikoti. Lalela ke mfethu. Yazi sokwenzela into eclean thina yazi. Ima baba. Baba awume. Sokwenzela into eclean baba. Angithi unazo amaphepha esikoti. Ya unamaphepha. Ngisela wena. Ima. Wathatha apha amaphepha lento. Afanele sikuvulele icala wena. Wangenza Wona ngani? lona anamaphepha. Imani phela imani. Akanaliphepha. Imani phela. Ima mfethu ngeke. Mfethu awume.